Sanibonani guys, igama ngiqobile niphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-15 October. Guys, uZethu-ke umane wabona ukuthi ayikho lento, uShobani uyamziba, kungcono aphinde ahambe uyomvakashela lapha kubo ukuze akhulume naye, ngoba phela izolo uke wamzama ukumfonela, ifoni yamphose ey'hlahleni, wazama ukushiya umlayezo, wazitshwa nomlayezo, wamane wathi ngcono mande emsebenzini aqale khona kuShobani akhulume naye. Uthe mefika-ke khona uMatron benza i-breakfast egqoke nephinifa ekuseni, hhayi wacela ukukhuluma noShobani kodwa uMatron wathi ngeke, ungamvusi, ulele lowo muntu usekamereni. Wathi cela bandla ukukhuluma naye, ngeke kuthatha isikhathi eside. Kuthe kusasho njalo nje waqhamuka intokazi guys, iphuma ekamereni likaShobani egqoke inedress eyisigqebhezana. UZethu umane nje wathuswa isigqebhezana senedress, wathi hayibo, wena uphuma la ekhaya uze ekhishini ugqoke. Akasawagwinyanga amagama-ke guys, kwabe kungena uShobani wabingelela ngekukhulu iqholo ubhuti ebona ukuthi hayi impela-ke uZethu umane nje wafica umcimbi guys uqalile impela. Ayi, and ukujabulele lokho ngoba uyazi ukuthi uZethu uzocasuka abone ukuthi ewushiyile indoda emadodeni laphaya, umuntu othi umlahle namhlanje ngakusasa avuke nenye. Ayi guys, umane nje wamoyizela-ke uMatron, wangathatha ngisho ukuthetha ukuthi kunentombazane igcaluze ekhishini lakhe ekuseni angayazi nanokuyazi. Into ayishilo uMatron uthe nje, ndodana ngenza i-breakfast labaliningi namhlanje, ngikuphakele futhi nawe wena into ekuzomele uyenze ukuthi uphakele umakoti wale ekhaya. Hayibo, ho! UZethu wabona ukuthi ayikho indaba yakhe, lo sisi lo sebizwa ngomakoti yisuka, ungakhishwa ngisho nanechwane lenkukhu ukuthi alotsholwe. Guys, umane nje wathi uShobani, hayibo Zethu, hayibo savakashelwa wena, ulale lana yini? Ulale emnyango yini namhlanje? Ulale la ekhaya emnyango? UZethu wabona ukuthi hayi man, akamane aphinde kubo. Uthe engakaphindi nje kubo uMatron wathi, eyi angiphuthume emsebenzini-ke, yazi phela namhlanje sinomhlangano omkhulu kabi noDr Maseko. Wathi uZethu, hayibo, uDr Maseko, yindaba mina ngingayazi leyo ndaba. Wathi hayibo, sonke sisendeliwe nje ama-email. UZethu guys akasawafundi ngisho ama-email, ubhizi ulandelana namadoda. But anyway, umane waphuthuma esibhedlela-ke naye ukuze phela uDr Maseko mefika amfice khona. Eyi, ube kufika uDr Maseko wambingelela ngesikhulu ismayili. Wathi Dr Maseko, hawunjani? Kaze ngajabula ukukubona. Uyazi phela la eklinikhi yethu sinenhlanhla yokuvakashela wena. Yazi mhlampe nezidingo zethu sezokwazi ukufezeka. Ayi, uDr Maseko wathi methi nhla wayibona intokazi ukuthi hayi yinhle man, iphelele. Wathatheka-ke naye uDr Maseko waze wacela ukuthi babe nomhlangano later. Eyi guys, ngama-hours angekho e-ofisini, uZethu ujabulile ukubona ukuthi sengathi usezofaka isicelo se-CV naye, mhlawumpe aphume laphaya okhambeni iklinikhi ayosebenza esibhedlela esithe ukuba ngconywana. Kuhambile-ke uDr Maseko wayokhuluma noMatron. uMatron guys wamsasazela uZethu, washo ukuthi yambona uZethu lo mbonile, eyi intokazi leyayana isebenza ngokuzikhandla. Uyazi ihlakaniphile futhi, uyazi inkinga iyodwa nje quyingaye, angiboni le klinikhi yethu njengoba incane kangaka ukuthi ngakwazi ukuthi imfezele wonke amaphupho akhe, ngoba ugele kumele akhule yabona. Hey, awunaso isikhala lapho ngakuwena umthathe. Wathi ngimbonile uZethu, yazi uyena ongithathile nje, ngitheme ngithi ngiyangena, hhayi ngathatheka uyena, angazi nenhliziyo yami sengathi yancibilika impela mayibona yena. Wathi khululeka, yabona ngeke ngize ngikufakazele-ke ngenhliziyo yakho, wena wazi inhliziyo yakho, kodwa mina into engisho ukuthi kungakuhle uZethu yabo athi uyosebenza ngalapho ngakuwena. Ayi guys, wamane wavuma ngampela uMaseko wathi kulungile soyenza iplani. Uthe sehambile-ke sebeqhawulene noMatron, hhayi wamane uMatron-ke eseyedwa wathi ayihambe lengane. Ewu, sisuke sishawa umoya nathi la, akahambe. Guys, kuyacaca bha ukuthi uMatron ukujabulele ukuthi ngampela indodana yakhe imuve on nayo, ngoba uZethu kungabi khona kwakhe kwenza inhliziyo yakhe ijabule kakhulu uMatron. Impela kuyasho ukuthi leya ndodakazi le izalwa i-ex yakhe uHlongwane, ngoba mebona uZethu kumane athunikale ugirl, uyathunikala kakhulu mebona uZethu, usemfisa ngisho engathi angasuka laphaya okhambeni iklinikhi ayosebenza kwenye indawo ukuze angaloku emkhumbuza ukuthi useke wathandana phela noyise uHlongwane. Guys, akupheli-ke lapho, ugeli-ke uhambile-ke wawugqoka ingubo e-red, ingubo emkalifika. Watshela umndeni wakho ukuthi ngiyahamba laphaya ngiyowenza isicelo sokuthi ngithole umsebenzi ePretoria kuDr Maseko. Guys, ningikhulekise nangampela kumndeni wakhe, wathi khululeka sizowa edolweni, siyafisa mntanami ukuthi uthole lo msebenzi.
Kwi-interview-na-ke guys, uGirl uzidayisile washo ngampela ukuthi yena u-dedicated kangakanani, u-ambitious kangakanani. Washo ukuthi yabona nje uyawuthanda umsebenzi wakhe walapha okuhambeni iklinikhi, but amaphupho akhe angafezeka kangcono uma engase ethole isibhedlela esikhulu la azokwenza khona ama-surgeries aqavile, la azokwazi ukuthi akhule khona ngoba iklinikhi yalapha ekuhambeni incane angakwazi ukuthi akhule. Ushilo-ke ukuthi impela uma ngibuka nawe uyabona ukuthi nje umzimba wami uthi surgery, izandla zami zifuna ukwenza i-surgery. Hhayi wamane wathi uDr Maseko, ngiyazibona impela lezi zandla zakho zithambile. Washo wayibotobotoza guys, uzethu wangaba uncomfortable kodwa wangaba comfortable kodwa wenze ngathi yabo akaboni. Emva kwalapho-ke uDr Maseko ushilo ukuthi ngiyahamba manje ngibuyela emumva, ngizofika ngidrafte i-contract wena ngizokuqasha. Wathi hayibo, ngampela yini kaze nganenhlanhla, ungakwenza ngokushesha kungakapho konke lokhu? Wathi yebo, kodwa phela-ke uyazi nawe kumele unga-act njengengane uma ufuna le position, kumele uyikhombise ukuthi uyifuna kangakanani le position. Wathi usho ukuthini? Wathi kumele kube khona phela onginika kona, yabo something. Hayibo guys, wathi uqonda ukuthini manje Dr Maseko? Uqonda ukuthi ufuna ngilale ngomqolo? Wathi waphuza iwayini okukhombisa kona ukuthi uyavuma guys. Eyi uzethu mane wanyanya uGirl kwangathi isikhumba sakhe sihamba amatsheketshe ukuza ubaba omdala kangaka ethi uzomnikeza umsebenzi mekuthi ulala naye. Guys, uzethu uphume laphaya kwi-meeting ebhocobele waya kubo. Theme efika khona, hhayi uma wakhe wamshayela ismayile, wathi mntanami kuhambe kanjani? Wathi uzethu hhayi akulutho ma. Wafika nobaba wakhe wathi ndodakazi, yazi bengiphume kweshisa impepho laphaya, ngikucelela kwamathongo ukuthi uthole lo msebenzi. Kanti-ke futhi-ke nonyoko bekade ebhizi ekhuleka. Mntanami ngiyathemba kuhambe kahle. Wathi yabona wena ukhethiwe, wakhethwa phela wena abaphansi ukuthi yabo ube yikusasa la kulo mndeni. Kwabe uyithintele mekuthi usho njalo uHlongwane. Wathi yona kanye into engayifuni leyo. Ngikhethelani? Kungani kulo kukhethwa mina? Wathi uma wakhe hayibo zethu uthini manje? Wathi le khaya kuhleze kukhethwa mina, yimina kumele ahambe ayosebenza emagoli, yimina kumele ahambe eyozama ukuze ondle umndeni. Imanje ngiphume eklinikhi ngiphume kuyosebenzela nina. Yeyi anithunyanga yimina ukuthi nihleleke mina. Ngikhathele kulo ngithwala ngalo mhlane wami omncane. Hayibo guys uzethu. Wathi ubaba uHlongwane hayibo singitheni manje kukhona nengikushilo ngone ngako. Wathi yabona ngikhathele mina baba, ngikhathele. Kuyimanje kumele ngihambe ngiyolala ngomqolo, ngilale namadoda amadala ukuze ngondle nini ngikhathele. Hayibo guys uzethu. Wawuthuka umndeni wakhe. Abazali bakhe bamane bamba ongenzansi. Waqeda wabashiya kanjalo. Bebuzana bephendulana ukuthi hayibo sesiyenzeni manje ingane. Kanti uzethu guys ushawe i-stress. Yabona i-stress sokuthi ulahlwe amadoda womabili uthi usabheke lokho uthi uyathola ushobane manje usenentombi entsha and yamukelwe ngisho umamezala uthi usabheke lokho usathi manje uyajabula ukuthi uthole umsebenzi le ePretoria usuzosuka kubona bonke labantu abakubangela inkinga. Hhayi kuthiwa qala futhi uyinikele ngomzimba wakho manje uthole le offer. Guys, ube wafunda for 7 years. It's not fair. Ngampela uGirl kufanele ashunqe kangaka. Konke kumane kwambondelana ndawonye wamane waqhuma uGirl njengebhomu kubazali bakhe. Guys, kushubile. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama nginqobile niphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-15 October. Guys, uzethu-ke umane wabona ukuthi ayikho lento ushobani uyamziba ngcono aphinde ahambe umvakashela lapha kubo ukuze akhulume naye ngoba